ngepoem yesiZulu kuzoba uSisekelo Thembisa. Sozwa ngaye ukuthi ipoem yakhe abanye abanganazo imali bazolalela. Kuzolandela Umbatha Zibusiso athi mama. Mama, uyiqhawekazi lesikhukhukazi. Uyisikhukhukazi usibindigidi. Unesibindi weqhawekazi. Unokubekezela weqhawekazi. Ungumpheme wokuphephela. Uyihawu lokuvikela. Ungumthombo ongashi. Isiphethu esigobhoza sigobhozile. Ubani onenhliziyo emnene njengeyakho? Ubani onothando olwedlula olwakho? Akekho. Siyabonga Ngizwile ukuthi zimnandi kanjani iy'nkondlo zethu. Nathi ngelinye ilanga siyoba nabo ababhali abancane kanjena abayosibhalela iy'nkondlo ezimnandi. Okay.